Umengameli uthi isifundazwe iFree State sisenkabeni yeNingizimu Afrika nokusenza sibe semathubeni amahle okuba yisifundazwe esicebe ngamabhizinisi, ezolimo kanye nezimayini. Kodwa-ke uthi konke lokhu kuncike ekutheni uhulumeni wezindawo usukume uzithathe. Uthi ukuhluleka kahulumeni wezindawo ukuthumela izidingo ebantwini kudweba isithombe esibi ngohulumeni kazwelonke. Local government is in crisis, and it has now become the weakest link in our government architecture. Restoring the fortunes of local government must be at the center of our efforts if we are to attract investment that creates jobs and boosts the provincial economy. Isifundazwe iFree State sibhekene nezinkinga eziningi okubalwa kuzo omasipala abangekho esimweni esifanele. Bathathu omasipala base-Free State okutholakale ukuthi abayisebenzisi imali abanikwe yona. Umengameli uthi ukuze kuhehwe abatshali imali kumele omasipala basebenze ukuthuthukisa izindawo abantu abahlala kuzo. To attract investors, we've got to make our municipalities functional. No investor will invest in a town that is not functional. They will not come and invest in a town that does not have water, that does not have proper roads internally in the town, that has potholes. Lolu hambo likaMengameli liyahambisana nokuzibophezela kwakhe eqinisekiseni ukusebenzisana phakathi kohulumeni wezindawo kanye nohulumeni kazwelonke.